Wozani-ke guys, phumuze i-rice nophuthu. So uzothatha imathini yakho. Uma futhi ufuna ukusebenzisa ilembu ungayisebenzisa. Ngiyazi abanye abazumehluko. Umehluko ukuthi imathini kusuka isikhabe esidala, ilembu kusuka isikhabe esincane. Ngicabanga ukuthi ngisho kahle ngiphambanisanga. Bese uyayispice kahle, bese ufaka kahle kusuke kufuneka ufaka i-rosemary, but mina bengingenayo i-rosemary fresh, so ungafaka i-thyme. Bese-ke uyafaka i-braai stand. Ufake namafutha amancane bese ufaka i-braai stand. Uma futhi uthanda ukugrill ungagrilla, bese thatha amazambane akho uyaphila, uyaboil amase soft kahle, ufaka i-potato spice, ufaka ucream. I-potato spice ke inosawoti wakhona, so there's no need ukuthi ufake usawoti noma aromat yabo. Bese ufaka no cream, uyamesha kahle. And then ngisebenzisa leya sauce leya ngagcoba imathini yami. And then ke ngase ngithatha leya mesh ebese ngiyenzile ngayibeka kahle phela iplate. Na uzophaka ngendlela enomnono right yabo. Uphake ngazuthi awujahile, uphake ngazuthi nje yabo ku relaxiwe. And then uthatha instant sauce leya ungasebenzisa enye brand, but mina ngangithenge leya ngifuna ukuyitesta nje ukuthi njani and ibimnandi. So ke ibhaliwe ngaphandle ukuthi ukala kanjani amanzi, ufaka ibengakanani, uyenze ngendlela yakhona ke. And then maqeda ukuphaka uyithela ngaphezulu leya sauce, ufaka ama herbs akho. Guys, ave kumnandi, ngiyozwa ngani ke mhla seningibonga ke.